Mhlophe, as a Zulu man, Yeah. Cause Yeah. kwenzakalani enyaweni? Mfowethu. Uyaba iZulu man. Kodwa nakwaganwa nje. Yaphela yonke la. Uzwa ngompazi ekutshela lana uthi mina ufuna ama cross ngithi athathe sithanda. Athi nezingane zakhe ufuna ama cross ngithi abathathele. Uthi mina so wena wethu lekho ngona ama cross lawo. Angwafuni. When are you ever gonna do something that we want? Every entertainment that we do in this house is something that you suggest, something that you want. You just wanna get because you don't love us. Hey, I let that to say 10. Angawathatha ngafaka. Engitana ngithi ngafaka kayise. Ngithi ngafaka. Anane sport mode labo. Ngifuna usayibona bathi sport mode but sport mode. Awaku sport mode ke manje. Hayi kona aphila pane. Lento ehlangene nobuzulu lena. If ngabe uthi ushaka usakhona ngabe washayile nama afake nawo konke lento lemkhilingwane efake lapha na ushaka. Ngabe ufake inkomo. Yabona nami ngifake inkomo lapha. Ngifake inkomo la ngafaka nobhiya. Yabo? Ubhiya la bese ba inkomo la. Mina ngiyayithanda vele inkomo vele ngiyayithanda inkomo. Nobhiya ngiyawuthanda. Ngapha nayo inkomo futhi uyabona ngifaka kabili inkomo. Ngifuna ube nenkomo ezimbili umuntu. Ube nenkomo ezimbili ayodwa. Zibe mbili na umuntu ubhiya futhi ngapha yabo. Khona ubhiya la. I love South Africa.